Sanibona. Yebo. Ngiyambingelela ke bafowethu. Thuleleni inkinga yami enkulu engibhekene nayo la. Ngathi ngokubuka isimo lesi somsebenzi ukuthi umsebenzi ayimihle, izingane azisebenzi. Ngase ngithathe isinqumo sokuthi ngeke ngiye esikhwameni sami sempesheni seGPF. Yeah. Lapho ngangiyobuza nje ukuthi njengoba ngibona isikhathi sami sempesheni siyasondela kuzokwenzakalani ngoba ngibuka imali ukuthi imali ayikwazi ukusenelisa la ekhaya. Cha ke bangicela ke isikhwameni sempesheni ukuthi uma uye empeshenini khona ipercent esalayo khona ipercent ohamba nayo. Yeah. Kwadla ukuthi ngayibheka ngayibona imali encane. Ngase ngithi hayi mina uma ngifuna ize yonke ke kumina imali kufanele ngenze njani. Base bethi mawufuna ize yonke phela kufanele uretire wena singakafiki isikhathi sokuthi empeshenini ngoba ngeke bakuvumele. Bazathi vele so uyahamba. Yeah. Yabo. Hayi ke nangempela ke usebenza ke umsunduzi municipality. Oh, masipala. Yeah. Hayi uma ngisuka lapho ke ngavele ngaya ku Metropolitan. Ngayobuza ukuthi bangakwazi yini ukuthi bangibekele imali yami engaba isamba lese ngasi ngathi million abangase basibeke. Hayi ke wathi ngase ngithi kodwa ekusibekeni kwenu ngoba ngizobe ngingasasebenzi ngizocela ukuthi inzalo yayo ize kumina. So kothi leso sikhathi ke sinqumelene sona bese ninginika ke isamba leso. Sengihlele kahle nami ukuthi ngizokwenzani ngemali ngoba ngifuna ukubona ngeke yini kube khona engikwenzayo okungase kufaka imali engcono kunale engingabe ngiyihola. Yeah. Ayike ukheswa engakhuluma naye owaye kuyena owayengenza izinto wathi hayi ayikho inkinga kukhona likhona uhlelo olunjalo kungenzeka. Ayike savumelana angesuli njalo emsebenzini angikarizani ngisasebenza ngisenza uhlelo nje. Kuthe kusuka ke lapho hayi ngase ngihamba ke ngayo resign. Ngayithola ke imali e1,500,000. Yeah, ayiphumanga yeza kumina yaphuma yaya nje ngqo ka Metropolitan. Base ke bebeka imali eyimiliyoni ebangibekela kuyona bathi ke bazoqala ukungiholela kuyona u4,000 bathi ikhuphuka. Okay, wayesethi ke ukheswa kumina baba akuhle ukuthi imali uyibophe yonke ngoba usifuna imali eningi ngcono ukuthi kube no 100,000 owufakayo lo ozoxakekela kuwona uma uxakekile iwona la ubhala. Oh yeah. Iwona la ubhalela ucha ubhalela ngaphandle okay. Ubhalela lapho ngaphandle 100,000 ukuthi ke lo 100,000 ke iwona ku 100,000 lo obhaliwe la. Oh na 100,000. Athi ngoxakekela kuwona uma ngixakeka. Okay. Ngalinyalelwa imoto ke kuleso sikhathi. Ngahamba ngayocela u70,000 banginika u70,000. Ayikhubeka inkinga zikhona ngathi ngiyofuna u30 bathi ngeke usawuthola u30 manje uthatha imali enkulu wena. Imali soyozuyithola sokuphela u5 years imali yakho soyithola yonke. U30 nami million. Cha angangene million ngisela 100,000. Imiliyoni imali engoyithola uma sokuphela u5 years. Yeah. Imiliyoni leli 100,000 lathe ngoxakekela kuwona uma ngixakeka. Yeah. Bala ke no 30,000 bathi uyozuyithola sokuphele u5 years ngoba uthatha imali enkulu. Ngathula ke ngadla ingadi zami ke nginjalo. Baphela u5 years. Onyakeni okuphela ngawo u5 years unyaka odlule u2023. Yena okuphela ngawo u5 years. Yeah. Ngaya kubona ngoJuly. Ngayobuza ukuthi njengoba sokunyaka wokuphela kwesinqumo sethu sasisinqumelene ku5 years kufanele ngenze njani. Engakhuluma naye ke wathi kumina kufanele ukuthi ngilethe ibank statement ngomhla ka1 kuAugust. Ngase ngithi imali yoni iyophuma nini bathi izophuma mhla ka1 kuSeptember imali. Hayi ke nangempela ke ngayenza ibank statement ngoAugust ngayihambisa
uma sengiyakubona sengiyofuna imali kuvele kungene u25,000 bathi seyiphelele imali yami lapho. Awu seyiphelele imali yami kanjani? Bese bethi bona la ngangihamba nomfana wami ke lo ngaleso sikhathi ke ngathi ngihamba nalomfana wami. Yeah. Bafika ke lapho bathi wena imali la wabhalisa ukuthi iyophuma mhla ufile. Unkosikazi engangikhuluma naye wathi uMetropolitan ukwenzela umusa wena ukuthi imali yakho vele uhola kuyona imali yakho uyayihola wena imali yakho. Vele iseyiyaphela futhi imali yakho. Seyizophela ungaholi. uMetropolitan ukwenzela umusa ukuthi uzathi soyiqedile imali yakho seyiphelile bese kodwa ingane zakho umufa zikwazi ukuthola imali eyimiliyoni. Bathi mina ayikho inkampani engapha umuntu imiliyoni sengiyiqedile imali yami kodwa bese kube nemali engiyiphiwayo eyimiliyoni ezophiwa ingane zami uma ngifila ayikho leyo. Mina ngifuna imali yami sanqumelana ukuthi uma kuphela u5 years imali yami yoza kumina ngoba sengiwutholile umsebenzi engifuna ukwenza ngayo. Nangempela umsebenzi bese ngiwutholileke. Akhona amabhongi klamaphepha phezulu kombhede lapha. Yebo. Akhona amaphepha lo umsebenzi engase ngiwutholile sengizawosebenza sokusela ukuthi nje mina ngothenga i-truck kuphela ngiliregister bese ngilise khona lihambe liyosebenza. Yabona. Yaqala lapho ke inkinga yami ke manje ke. Ngane inkinga ke manje ukuthi abasafuna impela nini bathi ngathi iyophuma ngifile imali. Imiliyoni lelingathi lophuma ngifile into engingazange ngisho. Ngolisebenzisa nini kanjani mase ngifile? Ngoba phela imali le ngaresigna ngoba ngifuna ukuthi le mali ngiyisebenzise le mali. Yabo. Nalapha yako kulokhuze ku-UIF angizange ngiyinikwe i-UIF yami. Kwathiwa ngoba ngizisulela imali ngangayiniki okuyimali ebanjwa kumina. Asho kanjani ukuthi imali yakhe isiphele bohola wena kanti interest yayo ibiqhamuka kanti? Angazi ukuthi interest yayo ibiqhamuka kanti uma beseyiphelile. Futhi bisitheniwe le mali yakho. Usho ukuthi bisitheniwe. Okusho ukuthi ukheswa la mina ngangibhala lokho engikufunayo ngemali yami yena azibhalele okwakho okulungele yena. Phela usasebenza khona ngesikhathi silapha yakhona lo nkosikazi engithi ngangikhuluma naye wathi angathi akasebenzi futhi la ekhaya lo muntu wathi lo muntu lo engathi akekho la ekhaya ngathi mina ukhona la ekhaya wengibhalisa la ekhaya ukhona la ekhaya yabona wazama ukumfihla ukumphika. Kodwa mina ngiyazi ukuthi ukhona usebenza khona ukheswa. Ile yonkinga nje enginayo anginakudla la ekhaya anginalutho la ekhaya imali yami ibhadle kwa Metropolitan ibukheswa. Bayakhombisa icontract wayesayina. Abangikhombisanga kodwa ilamaphepha enginawo. Ilamaphepha lawa enginawo. Lawa akhuluma ngalo imiliyoni lelo lawa amaphepha. Ukuthi asetovekile manje ngisakwazi ukuwabona kahle. Asetovekile. Baba. Okay. Iphi contract wayesayina wena? Ilamaphepha kuphela enginawo anginayo alikho okuyi contract ilamaphepha enginawo. Manje ufuna imali yakho lapha Metropolitan? Ngifuna imali yami lapha ka Metropolitan ngoba ngifuna ukuyisebenzisa le nto engangifuna ukuzisebenza ngayo. Ubani ofika ukukhuluma naye mofika lapha ka Metropolitan? Lapha ka Metropolitan ngifike ngikhulume nalo engifika lapha ku switchboard angikhombe laba ke ku-hotel lapha ya. Yes. Bese ngiyokhuluma nabo. Lo mfazi wayethi ke imali yami iphelile izophela seyizophela wengangimthola lapha ke ku-hotel khona. Awukazi ukuhlangana nemanagement? Cha ngikaze ngihlangane nemanagement. Okay, angithi uyazi kuyilungelo lakho ukuthi uyibone imanagement. Ya kuyilungelo lami kodwa manje indlela bafike bayivale phambili indlela ungayitholi. Ukubatshela ufuna ukuphuma nabaphathi? Abona.
ngaye ngasho kulwa nkosikazi ukuthi ngcono ngikhulume nabaphathi ongcono base bathi wathi okubhaliwe kubhaliwe. Okay. Awangitshela kanjalo wathi okubhaliwe kubhaliwe. Yebo. Yabo. Noma ngingayaphi ngizothola lembhalo ebhaliwe ukuthi imali mina iyophuma mhla ngifile. Manje uzofuza imali yakho? Yebo. Ulambi imali ikhona. Ngilambile imali ikhona. Ngilambile nezingane kodwa imali ikhona. Bathi uqhathona. Ngidla wona nje. Ngidla wona ama service ala ekhaya ahleli phezulu kwami. Kodwa imali ikhona ngangithi ngiyahlela ngangazi ukuthi ngiyazilimaza uma ngiya ku Metropolitan ngiyesigebengwini kanti usaphenduka wayesigebengu Metropolitan. Manje ucabanga ukuba usothi usebhunu uyofesa futhi. Oh inkukile manje ngizofesa. Cha phela manje ungadli ukuthi uqhathole ubahlaza amathuba. Ungathi umsebenzi ingekho enganeni ngoyithatha phi ke mina sengikugile ngoba lo hlelo ngangithi ngilwenzela kona ukuthi ngithole la ngizothi nami uma ngisasebenza amandla esekhona ngibambabambe khona. Uzadlala ngawe igebengu. Zadlala ngami igebengu, zadlala ngami igebengu, idlala ngami. Idlala ngami ngempela lezi igebengu. Okay. Yeah. Pone khona ngicela ukuyenza la. Mr. Nyuso. Mr. Nyuso. Yes, sir. I'm on a recording last year shoot sikufake live nje la yabo. So anything will be said is on record. Okay. Okay. Ngine client la ubaba Sipho Nyawose ula eMaritzburg. Yebo Nyawose. Ubaba besebenza kaMasipala wala eMsunduzi. Okay. And then wathatha retirement yawaphunyela imali 1.5 million. Right. Wahamba wakhuluma no Metropolitan ukuthi ucela ukuthi ayi-invest esothi izokwazi ukuthi after 5 years uzobe naye esihlungekile ingqondo ukuthi yini afuna ukuyenza nemali yakhe. Good. So the person who-assista-ke kwangathi konke kuhamba nje kahle, kuhamba kahle, but it seems there's a problem imali yakhe abasamnikeza. Isizathu Bebemnikeza i-interest engathi bebemnikeza yona yaqala iwu4000 4,000 igcina manje nje kulezi inyanga iwu5900 le ngiqale nje ukulwa nabo lapha seyiwu5900. Oh. Yes. Okay. Yeah, sebethi njengamanje behola imalini yakhe, imali yophuma mhla wafa yena ukuthi akaze ngesante njengaleyo mina. Yabona manje ke enye case ye-ombudsman leyo. Yes. The-ombudsman nayo futhi eyinkinga, which means manje we must explore an alternative ezothatha nayo ombudsman if bonakala nakuNyawose as with the previous case kaMayisela. Yes. Yebo. Ushuthi ke manje ke sishuthi ke sikuyithatha ke 45 ke manje i-standpoint yethu against abantu njengo-ombudsman ukuthi ba-complicit. Yes. Thatha zonke izinto ndonga kuNyawose. Okay. Si-compile i-case thina kusasa. Yes. And si-prioritize ngoba manje sinikeza ukuthi lama insurance companies there's a big scam engekho ku-surface yet. Yeah. Umsebenzi kathuleni is to bring to the surface i-malfeasance nama-scams enzakalayo against imphakathi. Yes. No, thanks. No, we'll do that, bro. Ngiyabonga kakhulu. Alright, thank you. Alright, thank you. Talk later. Umkhulu. Maningi amakhesi anje ngawo. Awuwena wedwa ubhekana nenkinga kanje. Yabona amabhenki mayakwazi ukuthi anyuse irandi ngendlela le manipulate ngayo. Uhulumeni akuthole lokho kodwa mase kuthiwa imali ahlaliswa wona kuhlase le mathongo kuhlase amakinati kodwa yithina ade silimaza thina no South Africa.
So ke nama insurance companies azoyekelana nawo ukuthi aqole kanje aqola abantu kanje aqola abantu kanje abantu bathi akuwena wethu niba ngifaka uMr Nyuswa nje ibona aba behind ithuleleni in terms of dealing into zomthetho and everything. So yonke into sibheka kwi-embassment okuyibona abaphethe zonke lezi zinto ama-bank yabo ngoba ikhona enye case esiyenzayo currently ecishe ifane yakho nayo baba naye wathatha imali yakho umhlala phansi wayifaka kasayithuli ebank Standard Bank. So ngizama ukuveza ubugebengu obukhona okufuneka sibivezele eSouth Africa ukuthi awena wedwa baningi abazovela bazokhala lesililo sikhalayo okufuneka sibathole ukuthi ake beze bazobekwa phambili bachaze ukuthi ziphi imali zabantu. Ayikho icontract engaterminate ayikho. Uma kufuneka kungene enkantolo asho ukuthi kufuneka sikhe unoqotho sodiyasa oqadola eMaritzburg sithola imali ukuthi sithatha ama-advocate kuyongena enkantolo e-constitutional court futhi kuyoliwa lento ekuthiwa wayesayine le. Ilokho mkhulu. Yeah. Njengoba ngithe sizolwa ngithi? Yeah. Mabusahamba ke qina mafuna ukujima exercise impela. Thatha amandla. Ayikufanele. Mama bopha isifociya. Yeah. Ngoba sizolwa. Yawazi bopha isifociya mama Mthandazi. Yabo, ngoba ndlala igebeyo. Hayi sidlala ngathi. Hayi sidlala ngathi. Sishukile lento. Hayi sidlala ngathi. No, sizozama mambaba sizoba contact nabafisa baka Metropolitan ba notify ukuthi khona icase kanje ye client yabo. They must be ready ngama answers esibe siwadinga kubona. Because if we escalating imatter siyesa emoyeni kufanele babe khona bakwazi ukuyiphendulela nabazochaza. Yeah. Yebo. Kukhona okusalayo? Hayi ngicabanga ukuthi ngokusho konke. Yebo. Hayi ngicabanga ukuthi ngokusho konke. Yebo. Siyabonga. Ngiyabonga. Siyabonga. Siyathetha ithuba senibekela bafethu emakhaya sesangapha kwandonga ibomvu. Njengoba sichazile ekseni siqala kubaba uMncwabi Home Affairs. Sizovusa isipoki sesifile. Sesinesibonileke sivukile isipoki uma useyaphila. Sengingapha ke manje ngisazi twin kabale ndawo kodwa kulungile. Nepierville. Oh Nepierville yes sizobona ubaba la Nyawo. Nyawose. Obaba Nyawose yes baba Nyawose bomsebenzi kamasipala wakhona la eMsondozi. Wathatha ke ipackage omhlala phansi waphumela imali zakhe. Imali wayinvesta ka Metropolitan. Metropolitan ke wayifaka imali yakhe yesamba walokho ethola abamnikwana ngenyanga but ke into athi yena wayeyishilo phansi engathi akubhaliwe yona. So ke sekukhona lokho kushana njengalokho ukuthi imali yakho siyothola mayisefile. Yabo futhi ubephanisa ngemali yakhe. Khona umuntu ongasebenza iminyaka engaka ejuluka ithukuthuku zakhe angabe sayi-enjoy leyo mali yakhe athi imali ethola isefile. But ke it seems strange because we keep on getting ama-cases anjengalawo. Noma ngawona Metropolitan wodwa nama-banks la abantu khona be-investe ama-packages abo nemali zabo for ama-long term ukuthi kuye kuhambe kujike eswini ukukhuluma kungabe kusaba yilento bona bebethe bazi ukuthi iyona bayifaka kuyona. Asazi buningi ubugebengu ngathi ubukhona lapho mhlawumbe safuneka sithole ucaciseleka njengoba necase yakhe kuba sizogijima nayo bheka ukuthi Metropolitan uthini no-embassment ukuthi bathini ngale scam ezinjengalezi because i-scam phela ukuthi ngafike ngifaka imali yami uyaphuza nemkhulu. Cha ngiphuza. Awubuthi imbili? Hayi ngikuthi imbili. Basho kanjani pho ukuthi mkhulu manje wena wathi imali yakho phela usofile? Hayi angiyazi. Angazi ngempela. Ngoba ngaze ngasho ukubona ngathi ngifuna umuntu engizokhuluma naye isiZulu ukuze ngikhulume into engiyizwa kahle ukuthi ngithini. Yebo mkhulu. Ngingakhuluma into engizobe ngithi hayi angathi angishongo njalo. Yebo. Ngifuna ukukhuluma isiZulu impela. Bakuzwe. Bangizwe ukuthi ngithini nami ngizizwe nje ukuthi yini le ngiyishoyo. Manje mase bengijikela kanje ayi ngidumele nje phela amandla. Inkinga esikhona ke lezi South Africa mhlawumbe nawe ekhaya wabhekene nenkinga njengaleyo mhlawumbe nawe uthatha umhlala phansi nje sebekhulume nawe mhlawumbe uthi hayi imali zakho uzoyifaka endaweni yokuthi zibheke ngane zakwethu kubi ubugebengu bukhona kakhulu sizoyibheka icase kaMkhulu sizokuseni update nje usihamba kanjani nabo
nabo futhi sizoyifaka uphuzini sibathole nabo thabeze sizokhuluma nabazochaza ukuthi kwenzakalani because uma khala ama-client kanje should nathi esingakatholi nemisebenzi mhla sasebenza ngeke sapi la ku-Metropolitan siyofaka imali uma kunomuntu wakithi okhala kanje azobabalekela ama-client so abalungise le nto yabo nomkhulu nale contract futhi ayikho i-contract enganqamuki ngenza kwethu every contract is bound to be terminated if it need to uma kufuneka kuye enkantolo kuyozwala khona enkantolo inkantolo yomane decide ukuthi kuthiwani mkhulu siyabonga siyacabanga ukuthi sizokwazi ukulekelela ngayo yonke indlela ngiyabonga kakhulu siyabonga ngiyabonga kakhulu ngiyabonga siyathokoza ngiyabonga